kuNkulunkulu ezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu iNkosi. Siyabonga-ke uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ukuba asihlanganise ngale ndlela namhlanje kade sadinga ukuba khona la ekhaya. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu nabantwana bakhe nabengekho abanye abaye basale balande lokhu uNkulunkulu asuke efuna sikudle befundisi-ke baye babe khona uma ngingekho. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngabo. Angazi uma kuba kutheni sabambekile-ke lento limphethizo kunjalo ngoba ushike fika simkhulekele simkhole uNkulunkulu uzowenza umsebenzi. Bingeleleke obaba bonke, omama, intombi ney'nsizwa ku-Sunday School, umphathi wohlelo noshayela iy'nsimbi egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Sibonga kakhulu nonke mkhona nifikile, nikhombisa ukuthi-ke anincibiliki. Abanye bancibilika bayimvula. Kusho ukuthi uNkulunkulu kwenzeka kahle umilanga kubalele. Ilanga izulu malini hhayi akakhonzeki kahle. Ngoba-ke umuntu nomuntu-ke siyamthola uNkulunkulu ukuthi ngelinye ilanga uzokwenza kwenzeke ngendlela efanele. Nginey'memezelo ezincane la ngale engizwa kuthiwa abantu bathanda ukuya e-Cape Town. Bangaki abantu abafuna ukuya e-Cape Town la ngaphakathi? Abaphamsizana bekani imali-ke bazalwane, yabeka imali ukude e-Cape Town. Abazalwane ababeze la kusuke e-Cape Town bahamba 24 hours ukude e-Cape Town, 24 hours usuku lonke. So kusho ukuthi-ke ngelasenangengena ngegama likaJesu sasithulisa lesisu bakubelasi, sithule ngegama leNkosi. Bathi-ke angimtshele bezwa sikhuluma la ngendaba yokuthi umuntu ayilungiselele i-accommodation. Bezwile bathi angimtshele i-accommodation mahhala, bazolungisela mahali accommodation. Kusho ukuthi nesinendoda singaye ngapha yasazi sabaze sinendoda, yasazi kokunalo makuthiwa nesinendoda yilezi. Hayi, siyabonga. Ngaso-ke singaye ngapha masithanda umuntu nje kuphela ngabeka imali yokuya ekhaya. Angazi ukuthi malini kodwa ubabuza kodwa ukuze ube safe ashaya October ngonyaka ozayo, October unawo 5,000 ukuze ube safe. So kusho ukuthi ukuze ube no-5,000-ke funeka ubeke emalini 500 ngenyanga. Kanti 500 rand ngenyanga kokota kancane, kodwa nje beka u-500 rand kuyoba 6,000. Imali yokudla phela endleleni isale-ke nesalayo, beka no-500 rand kusukela mayiphele ukuthula. Sebezizamileke abazalwane base-Cape Town, abanye akhathazekile yokulala bazoyihlela bona. Ngomhla ka-8 kuDisemba sineNkonzo zogogo nomkhulu. 8 Disemba inkonzo zogogo nomkhulu. Ngicabanga ukuthi-ke nge-weekend yalapho sekusho kahle ngiphethe ifoni ekwazi ukuthi ngiyo-check-a onke lawa la yarekhoda. Ngoba nginenkinga yokuthi-ke manje sinenkinga yokuthi avela jama endleleni ngamafoni. Ngidonthi nge-weekend yalapho kunenkonzo ka-Sunday School. Ngiyacabanga ngisekosho. Bese kuthi-ke mhla ka-15 kuya ku-17 Disemba izinkonzo zabasha. 15 kuya ku-17 Disemba izinkonzo zabasha.
balungiseke abasha ngicabanga ukuthi isipheko sisazoma khona lapho 250 umuntu ngicabanga ukuthi isipheko asizoshintsha ukuze abasha sizilungiseleleni ngomhla 15 ngoLwesihlanu 16 Mgqibelo siphele nesonto mhla ka-17 ilezo-ke imemezelo enginazo okwamanje. Sizoya-ke enkonzweni yeSidlo seNkosi. Ukuthi isidlo seNkosi la ekhaya siyazinisha sosidla noma yinini ngenxa yokuthi kuyahanjwa kuyasetshenzwa umsebenzi mkhulu siyahamba siyasebenza. Ngibonge kakhulu ebesinabo laphaya enqawini esasinabo oThomanzi esasinabo kwamasha. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu. Kukhona asebenza show ukuthi noma yikuphi la sikhona bakhona bayinikela bafike basebenze uNkulunkulu ababusise anginosho-ke noma ngizubasha kodwa ngiyababona abekho la ekhaya kodwa ngiyababona bona uNkulunkulu ababusise usise wonke umuntu ozamayo ukuhamba abekhona enkonzweni lokho-ke kuyoba umvuzo omuhle. Ngathi kuyakhulunywa ngizwa ngathi ngumsindo. Sizoya-ke ezweni leNkosi esizolithola ngokukaLuka chapter 22. ngokukaLuka chapter 22. Soqala ukufunda kuverse 17. Soqala ukufunda kuverse 17 cela ukuthi ulele. Baba, egameni elihle likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nansi inkonzo sinikela wena inkonzo yeSidlo seNkosi. Ngiyacela ukuthi ube phakathi kwethu ngomoya wakho ingcwele. Ngiyakhuleka Nkosi ukuba abantwana bakho bathole ithuba lokuzihlola ngoba abakwazi ukuthi iSidlo seNkosi bexabene nawe noma kunento ongathokozelayo. Emva kwale nkonzo inkonzo yezwi eyikhulekela nayo Nkosi ngocela ube phakathi kwethu. Oyingcwele thatha intambo zonke sizibuyisela kuwena ukuqhubeka wenza umsebenzi uJesu inkosi siyacela. uJesu Kristu inkosi. Amen. UNkulunkulu kakhulu soqala ukufunda kuverse 17. Fundeka-ke kanje. Wamukela isitsha wabonga wathi, thabathani lokhu nabelani. Ngokuba ngithi kini kusukela manje angisayukuzwa kwesithelo somvini kuze ufike umbuso kaNkulunkulu. Wayesethabathisinkwa wabonga wasihlephula wabanika wathi lokhu kungumzimba wami onikelwa nina, yenzani lokhu kuba nengikhumbulo. Kanjalo nesitsha emva kokudla ethi lesitsha sizivumelwano esisha egazini lami elithululelwa nina. Kepha bhekani isandla somkhaphelayo sinami etafuleni. Ngokuba indodana yomuntu isihamba njengokumisiweyo, kepha maye kulowo muntu ephashelwa ngaye. Base beqala ukubuzana bodwa ukuthi kungase kube ngubani kubo ozakukwenza lokho. Nkosi nakusisi imfundo kwethu la. Siyathola la-ke uJesu ukuthi wathabatha isitsha wathi abazalwane mababelane. Inkonzo yokwabelana inkonzo ejulile, inkonzo elindeleke kuyo wonke umuntu, inkonzo yokwabelana. Inkonzo yokuncishana, inkonzo engamukelekile. Siyazi ingane mazisakhula ziyathanda ukuncishana, ingathandi ukupha abanye ingane izitshela ukuthi into yayo
Akukhulu umuntu azabe mdala nokuncishana. Kuyisono ukuncishana. Uthola ukuthi ukudla kuzengene ko-wardrobe. Kuhlale nempahla yokugqoka. Kuze kwaphele amaphela ngenxa yokuthi umuntu uyancishana. Abuye edrobheni umuntu athenge i-KFC enze sure ukuthi indlu yayiqeda engakafiki ekhaya ngoba engafuni ukupha abanye ekhaya. Omunye kaqashe ukuthi akanamali yokuthenga okuningi. Awukwazi ukuthenga into bese uyabacisha abantu basekhaya. Awukwazi ukuthenga into bese uyabacisha abantu. Kuyihlazo ukudla etekisini. Niyazi lo ndaba? Yihlazo ukudla etekisini. Bahlezi abantu yadla wena. Uphawu lokucishana. Uma unesifiso sokudla etekisini, babala abantu etekisini layisha 16 mayelahla 16, hamba othenga ibhakede lika 21, ngene nale etekisini, uthandaze kusuka itekisi. Usuthi bafowethu engilambile. Kodwa ngoba ngikwazi ukudla ngedwa, umuntu akabambe nje uphisi. Awu16 angithi, ususele wena nabo u5 usuyadla. Kodwa ukhombisa ukuthini umuntu. Indaba yokudla wedwa nje etekisini wrong. Uyazi ngazi indaba ngakhuluma ngokudla. Isidlo seNkosi lesi. Uhlangana nomuntu endleleni uyadla, uyahamba, akudliwi uhamba. Drobheni uphaya uyawa khona la uyadla. Akudliwi uhamba. Hamba e-restaurant uhlale phansi udle. Noma ke mawungenamali e-restaurant uthenge lo phaya wakho, uthola indawo uhlale phansi udle ungahamba udla. Uhamba udla kuyihlazo akulungile. Niyayibona le ndaba zabantu. Niyezwa abantu abasha. Kule nisihlonipha uhamba udla nje. Futhi awudli phambi kwabanye abantu ngoba wazi omunye umuntu la kade kudinile ukudla. Useyakuqalekisa nokudla kwakho. Asangihlephulele nokungihlephulela. Uzokwazi kanjani ukuthi ulambile? Kahle kahle ukuthengelana lokhu kudla wena. uJesu usifundisa ukwabelana. Uthi thabathani lokhu nabelane. Ngokuba ngithini kusukela manje ngisayukuphuza kwesithelo somvini kuze ufike umbuso wezulu. Ngenhla kuverse 16 uthi ngokuba ngithi kini ngisayukulindla ngempela lize kugcwaliseke embusweni wezulu. KuMathewu 26 uthi ngeke lidle iwayini kuze kufike thina ulinde thina. Okungukuthi uJesu into ayishumayelayo eyiphila. Nawe uma uthenga ukudla musukudla uzofika ekhaya nidle nonke uye ukuncishana. Kuze kubonakale kuthiwa indelo le. Ngamathishu alezitolo mhlambe oking pie emotweni. Awukade uphaya wasinisha. Sibona ingane ziyaklina. Unicaba ukuthi uhlakaniphile udla wedwa kanti bayabona abanye ukuthi nawe kade udla. Bayabona ukuthi ukudla ngoba naku bayoklina noma uyabathuka. Awunithathele ukuthi ngikhohliwe emotweni. Awusebeyabuka awusinishile bakithi. Kadedla. Asiyeke ukuncishana. Asiphanele. Mayithenga into uma unemali encane ezodala ukuthi udle wedwa. Into odla yedwa. Asidleni sonke nje bazalwane. Ekhaya ngisho la ebandleni ayithola ibandla. Abadle bonke abantu ekhaya noma nawe musukudla uma abanye bengadli. uJesu ke uthi ngeke aphinda aphuze kulesi sithelo somvini kuze kushaye usuku esomjoyina ngale ekhaya ezulwini. Lithi ke wayesethi ke uma kuphuzwa leli wayini makukhunjulwe yena, makudliwa isinkwa singumzimba wakhe, iwayini liyigazi lakhe. Kodwa kunomuntu angijabulelayo athi uyahamba njengokumisiweyo, kodwa maye kulowo muntu akhashelwa ngayo. Ngabe kuJohn kuba kazana zabo. Kulezi nyanga ezidlule sizwe indaba ebuhlungu enseleni ukuthi kwangena abantu badukula umfundisi eshumayela.
Uyahamba umfundisi njengoba kumisela ukuthi ahambe, kodwa maye kulo yahamba ngaye ngaba ngcono kuba kazange azange. Akekho umuntu okufanele ahambe ngesandla somuntu. Hayi akekho. Kodwa ngifuna wazi ukuthi umhlaba uyahlaba, isondo liyajika. Wena obulala abantu noma ngabe ubabulala ngolimi, khona ukubulala ngolimi, uhlebe umuntu. Uthi uNkulunkulu ulimi oluvukela lo muntu uzolwahlulela. So ke asithandaneni siyeke ukuzodlana. Ke siyeke ngoba seKorinte seKorinte bokuqala chapter 11 qala ku verse 23. Ngokuba mina ngakwamukela eNkosini lokhu nenganika khona ukuthi iNkosi uJesu ngaloko busuku akhashelwa ngabo wathi abathi sinkwa wabonga wasihlephula wathi lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina, lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Umzimba kaJesu ngelinye ilanga uJesu lapho kuJohane 6:35 uthi mina ngiyisinkwa sokuphila, ozayo kimi kasozalamba noma odla lesi sinkwa kasozalamba. Ngoba kunesikhathi uAmos akhulume ngaso wathi kuzoba khona indlala yezwi lapho intombi ezinhle nezinsizwa ezinhle zokwehla zenyuka zifuna izwi. Namhlanje ungaziqhenya ubukele phansi izwi. Namhlanje ungabala insuku uthi angikhule ngihambe ngiye tertiary ngihlukane nokholo ngoba ngihlonipha abazali. Kodwa sobona ngawo usubuya ushaya umhlaba. Hayi ngoba bona bayabuya, makungafikanga ukufa bayabuya, umhlaba uyashayana. Ube ungashaya umhlaba esizathu ushaya uNkulunkulu ngoba ekweqela. Thina esithulayo sithi nqande ngey'hluphelo. Uyanqanda nako uNkulunkulu ngey'hluphelo. Sithula zonke insuku mangikhona, ngazi mangingekho ukukhulekwa ngaliphi. Kodwa mangikhona siyasho sithi Nkosi nginqande ngey'hluphelo. Bese siyakhohlwa uma uNkulunkulu esekunqanda ngey'hluphelo. Ngakho-ke umzimba kaJesu izwi likaNkulunkulu. Kungenzeka uzibone ungafanele ungayi lapha esidweni seNkosi. Kodwa iqiniso elimini lithi for the fact ukuthi uhlezi la enkonzweni uyawuhlephula umzimba kaJesu. Ngakho-ke uthi uJesu ngaso sonke isikhathi uma sisenkonzweni sizilalele izwi, asikwenze lokho simkhumbule. Ngoba simemezela ukufa kwakhe aze abuye. Bekubuka nje abantu wehla wenyuka neBhayibheli ngesonto noma ngabe ulifaka esikhwameni enkonzweni, umemezela ukufa kweNkosi izibuye. Ngikhumbula eminyakeni embalwa ngishumayela ngapha eNdabeni elandula amasonto amabili onke ngishumayela u-athenda umuntu oyedwa itembeli. Inhlanhla-ke sangilayisha abazalwane sihambe. Ngithi mangibona liqhubeka iviki lokuphela ngithandaze, Nkosi angizwanga inkahle. Lento engiyenza kanti awushongo ukuthi ngiyenze, indaba abantu bengekho. Wathi khululeka ngishiye. Kodwa bonke laba bantu ngiyobahlulela ukuma kwaleli tende. Ngoba ngiyabatshela ukuthi abaya abafuni balalela uyise wabo uSathane. Ngamanye amagama lento isho ukuthi njalo ngesonto ekuseni ubonakala uphuma ekhaya enkonzweni, uNkulunkulu uyakhuluma kulabo abantu abangayinkonzweni abahlezi emakhaya. Uyambona usibanibani wenkonzweni awuyingani wena. Yingakho-ke masiza la sizohlephula izwi simemezela ukufa kweNkosi zibuye. Uma ubonakala wehla wenyuku ungena emotweni uphuma ekhaya nomndeni neBhayibheli, uNkulunkulu kunabantu azobahlulela ukuthi wawumbona usibanibani enkonzweni njalo ngamaSunday. Kodwa wawuhlezi wena uphuza utshwala, uhlezi wena uhleba, uhlezi wena uhlalela iTV, uhlalela ibhola, uhlalela noma yini. Sisazoma phambi kaNkulunkulu. Ngakho-ke wena ophumayo uzela enkonzweni musulahlwa nalaba bantu abangeze enkonzweni, ngoba wena ula enkonzweni kodwa inhliziyo yakho ayikho la. Uhlezi la ngaphakathi sufisa ukuthi ngabe kuthi uyaphuma inkonzo. Yazi khona abanye abangangithandi
bakithi likhona leli khehla namhlanje siphuza ukuphuma. Bangcono baba uMthembu nobaba uZulu noma isimkhonto. Angazi kodwa ngoba ngiyibuka inkonzo zabo sebeyelula nabo manje. Sebeyaqala ukwelula kusho sebeyajwayela. Kodwa ngale kwalokho leli khehla leli liyasihlalisa iphuma inkonzo. Abahambile ngani ke namhlanje. Usazophendula phambi kaNkulunkulu obona umcabango wakhe. Asiqhubeke verse 23. Kanjalo wathabatha nesitsha emva kokudla kwakusihlwa wathi lesi sitsha sizivumelwano esisha egazini lami. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke nisiphuza ngazo ukuba nikukhumbule. Isitsha sizivumelwano esisha egazini leNkosi. Lezi inkonzo noma lenkonzo yeSidlo seNkosi inkonzo kamoya kodwa siyenza practical. Igazi lesivumelwano leNkosi yethu Jesu isethembisa sasithenjiswayo esingumoya ongcwele. Ngakho ke kufanele ngaso sonke isikhathi wazi ukuthi umudla isitsha uphuza leli wayini elizokhulekelwa libe igazi likaJesu. Umoya ongcwele ungaphuzi ungafanele, ungaphuzi nesono okuzojeziswa. Ungene phansi kaMathewu chapter 12 sazi verse 31 no 32 obeka kucaca ohlambalaza umoya ongcwele ngeke athethelele kuleli nabolisayo. So siyasihlonipha isidlo seNkosi. Awusidli nezono, awusidli uhlulwa isono, awusizi ukuphuma esonweni, awusidli ukuphuma esonweni. Kufanele ube ngcwele. Abaningi ke bayahlupha. Vele ithandazela umuntu avuma isono sakhe ngoba eja ukodla isidlo. Akwamukelekile lo. Kuyisa 59 verse 1 and 2. Uthi isandla sikaJehova sifinyeziwe ukusindisa nendlebe yakhe nzima ukuzwa. Kodwa ububi bethu obusahlukanisa noNkulunkulu. Ngakho-ke wena uma uzivumela isono sakhe ekamelweni uphambana nezwi. Isona sivunywe ekamelweni. Isona sivunywe uhleze enkonzweni. Bese ngokuja ukodla isidlo. Akuhambi kanjalo. Usazoma phambi kaNkulunkulu uphendule. Asiqhubeke verse 26. Ngokuba njalo nqanidla lesi sinkwa niphuza lesi sitsha nimemezela ukufa kweNkosi izifike. Ngakho-ke lo wodla lesi sinkwa uphuze lesi sitsha seNkosi ngokungafanele unecala lomzimba negazi leNkosi. Kodwa umuntu akasihlolisise khona-ke kadle lesi sinkwa aphuze lesi sitsha ngokubodlayo aphuze uzidlela ziphuzela icala uma engawahlukanisi umzimba weNkosi. Uyahlukaniswa umzimba weNkosi. Awugijimeli isidlo ungafanele. Kodwa uyazihlola ubone ukuthi ufanelekile na. Uma ungafanelekile siyeke ngoba ukhweza isono phezu kwesilo. Izono ziyavunywa. Verse 30. Ngenxa lokho baningi phakathi kwenu ababuthakathaka nabagulayo nabaningana abalele. Babuthakathaka abantu kumoya. Uyakhuleka ukhulekeni, ufundizwa ufundeni, uzama ukuzila ukudla kuzileki ukudla. Omunye athi uyakhuleka kube nemicabango ngaphakathi ephikisa lento ekhulekelayo kanti ngokudla isidlo seNkosi engazigcolisile. Omunye athi uyakhuleka uvuka inhlamba ngaphakathi amadimoni athuke uNkulunkulu athi uyamkhuleka. Qaphela wena usenyongweni embi ngoba usenkingeni ukuthi uthuke umoya ongcwele bese ungaphindi uthethelele kulelizwe nakolisayo. Yingakho kufanele uzihlanze ube ngcwele ngaphambi kokuthi udle isidlo seNkosi. Kuthiwa abanye bayagula, siyagulisa isidlo seNkosi. Bayagula ngokusidla bengafanele. Khona bazidlela ukuthi bazothina obani ngasadla. Uzothina umfundisi wami ngingasasidli isidlo. Izoquliswa amacala amaningi. Musukumesaba umuntu. Matthew 10:28 ithi iBhayibheli ingabesaba abantu ababulala umzimba bengenakwenza lutho emva kwalokho. Mesabe loyo othi esekulela benamandla okuphotha esifobeni. uJesu-ke onezithulelo zokufa nezehayidesi. Ngakho-ke bazalwane, isidlo seNkosi siyabulisa. Ekugcineni kwakho konke siyabulala. Ngihlale ngikhuluma-ke ngokufa kokuphuma komphefumulo.
Siyabulala isidlo seNkosi ngoba udina uwile, uwele esonweni sizokuhlaza, uwele esonweni esibanga amahlobo ngoba udle isidlo seNkosi. Isono ngeke uphinde uvuke kuso. Siyababona bayawa ngapha nangapha, insizwa ziphela amandla zikhathale neyintombi, nabasha bawa nokuwa lisho njalo iBhayibheli. Abanye baba isizathu ukudla isidlo seNkosi ngafanele. Zihlolisisele, ziyavunywa izono. Yakhuleka uRoma 10:9, uzineke phambi kaNkulunkulu, uNkulunkulu azwelane nawe, uNkulunkulu akusize. Kepha-ke uma besizahlulelwa verse 31 thina besingayokwahlulelwa, kepha nxa sahlulelwa siyalaywa yiNkosi ukuze singalahlwa kanye nezwe. Ngalahlwa nezwe, ayikho into ebuhlungu uma ngicabanga ngoba ikazi ngenzekele. Ngeshwa awukwazi ukuthi ikwenzekele bese uthi uyaphenduka. Ngiyacabanga ukuthi buhlungu lento yokuthi uhambe uyosha neyifebe neyiphiki kanti uyiphathaza ngokukholwa ukuze enkonzweni just because wena awufuni ukuzihlola, wena ufuna ukudla isidlo seNkosi ungekho clean. Verse 33, ngakho-ke bazalwane bami nanibuthana ukuba nidle, anolindana. Hlale ngisho lento kusezwini, kuyalindwana. Verse 34 ngifuna ukufika kuye. Uma omunye elambile akadle ekhaya, ukuba ningabuthaneli ukulahlwa, kepha okuseleyo yokulungisa mhla ngifika. Uma omunye elambile akadle ekhaya, isidlo seNkosi akukhona ukudla okudlela ukusutha. Mawulambile suke ekhaya udlile. Abanye-ke bakholelwa ukuthi abazodla isidlo, isisu si-empty, azile ukudla. Akuyona inkinga lokho. Kodwa nje isidlo seNkosi asidlelwa ukusutha. Kwezinye indawo-ke mabengitshela ngikaze ngiye ngizwe, ngengizwe kuthiwa kubeka isiko esingenamvubelo la etafuleni, kubeka ujeke omkhulu wewayini, athi eshumayela umfundisi, suku babothiza afika lithi nkankayi iwayini, ahlale phansi. Kashumayela umfundisi asuku babothiza afika hlephula isiko athi nkankayi iwayini, baphuma abantu iy'nyawo ziyaphambana labadakile. Ikhizi leNkosi lithi umuntu elambile akadle ekhaya, isidlo seNkosi asibona ukudla. Ngikhuluma-ke ngoba ngikhuluma nabantu abaningi, labanye baku-WhatsApp, abanye baku-YouTube. So-ke sengikhuluma nabantu abaningi, yazi asikwenzi la. Kodwa nje awusidleli ukusutha isidlo seNkosi. Iwayini awuliphuzeli ukudakwa. Ngisho iglasi is too big to be drank. Kufanele kuphuzwe ngaleya nto encane ukuze ube njani, ungadakwa. Ngenhlanhla-ke leli la ekhaya iwayini alinayo i-alcohol. Abanye-ke bathenge ne-alcohol balilethe ebandleni. Yilo leli elihlala ngojeke omkhulu. Bese nomfundisi lokho elethelwa kancane lokho ethi nqa. Athi nqa, uyabonakala inkonzo yophela usenomusa omningi omkhulu ongaka. Kanti yini na ileli wayini usuku lesidlo seNkosi. Iwayini lingcwele, masihlonipheni. uNkulunkulu ufuna sihloniphe. Ngizodina la-ke namhlanje ukushumayela ngewayini nesipho esingenamvubelo okuyisidlo seNkosi. Ngizohamba-ke ngiyokhuleka, sikhulekele sona isidlo seNkosi ukuba uNkulunkulu wethu asibusise bese singena kuyo le nkonzo. Asikhuleke emini. Baba, egameni likaJesu Kristu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, ngelinye ilanga nabafundi bakho wathi abahambe bayokulungisela ngokufuna ukudla isidlo kanye nabo ngokuzobethelwa. Nembala Nkosi sebehlezi, wathi abathi sikwa wasibusisa wasihlephula, wathi kungumzimba wakho lo ohleshulelwe thina. Siyabonga Nkosi Jesu ngoba namhlanje sisahamba kulo lolo likhondolo, sisahamba kuyo leyo ndlela, sisahamba kulo mgudu.
ngiyacela ubusise lesi sinkwa manje sibe umzimba wakho. Wathi abathane wayini, wathi lokhu kuyigazi lakho lesivumelwano esisha, ukuthethelelwa kwezono. Ngiyacela Nkosi namanje leli wayini ubusise, nabo abantwana bami bazosukuma bezokwamukela, bezophatheka kulesi sitsha. Ngiyacela ubusise kube yilona loyo Nkosi ozodla manje. Usise Nkosi uhlumelelisa amathambo kamoya namathambo enyama. Kungabe bikho umuntu ozogula uma eze la engcwele. Kodwa ngekho ngcwele phambi kobuso bakho angalingi eze ngokusitshelile ukuthi abantu babuthakathaka, abanye bagula, abanye sebefile ngenxa yokudla isidlo kungafanele. Sibusise siyacela egameni lomfelo wethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen.